Ithi nginibingelele bafethu, I hope nonke ni right bafethu. Namhlanje ngenze ivideo ngekeshemba bafethu. Seke drophile album yakhe. Album emnandi ngenye indlela eyisimanga guys, ngicethe uyilalela nje manje yabo, ngicethe uyilalela nje manje. Ayiphumile bafethu, igama layo ibizwa ukuthi Imikhonto. Bawu Nkeshemba. You understand? Hayi drophile insizwa yakithi, hayi drophile bafethu. Album akhona nengoma eziwusikisi. Eyokuqala ethi sekuzolunga mama, Emkhathini, Dr. 3 Second, Imikhonto, ama-2K, usengikhombisile. You understand? It's a nice album bafethu, mina sendi-enjoyile so far, ndilalelile. Hayi mfethu uza kahle, uyathela nje kahle nje futhi and akasabili lutho. Uyayibona leyo nto leyo. So far kule album yakhe ingoma engiyithandile Emkhathini, ibe Imikhonto, usengikhombisile. Usengikhombisile izona ke engizithandayo ke mina la kule album yakhe bafethu yabo. Izona engizithandayo and into engithanda kakhulu umaskandi wakhe une message nje, message kakhulu, special for abantu like abaphandayo, special abantu abadlula ezintweni, special abantu abanabantu abathandanayo. Uyayibona lo nto leyo. And like la uthi yena ngasho ukuthi awuphiwe mfowethu nje kakhulu futhi yabo, nje last down uphiwe nje kakhulu and music wakhe yaphila music yakhe Shemba nje kakhulu and udinga abantu abamatured, abantu abathanda ukulalela music one message. Uyayibona lo nto leyo. So le album yakhe limnandi nje kakhulu bafethu, mengicela inamba no streamer ikhona lapha yana iphumile bafethu, uyithola ku Spotify, uyithola ku iTunes, uyithola ku YouTube, uyithola everywhere kuma digital stores. Uyayibona into leyo. So simsupportini bafethu mfethu, because uze nomculo right, umculo omnandi, umculo ozokwakha isizwe, hayi umculo ozobulala, hayi umculo maybe negative, cha. Uze nomculo ophilayo and umculo uzophilisa abantu futhi. Uyayibona into leyo. And uzenza abantu babe conscious, because into esiyidinga esikhathini samanje, especially le era siphila kuyo guys, siphila kwi era webhayela kugcwele negativity kakhulu. So makhonto positive, into esizibonayo izinhle mase sizisupportini, sizibonise uthando bafethu, siz appreciate yini kakhulu, especially South Africa, because nama-artists ahlukahlukile and ama-artists wethu wonke ayaphusha. Uyabo, so thina zama support kumele senze sure ukuthi siyasupport and siyapusha ukuthi umsebenzi wami mawaziwe ezindaweni eziphezulu. Yabo, Nkeshemba kumele bahamba amazwe bathore, baphusha music wabo, baphusha igift yabo, balungisizwe. Into esiyidingayo leyo. Sidinga ama-artist afana nabo. Fake Cases out ngencane bafethu, singakhohlwa ukustreama la ngoma, i-album kaNkeshemba bafethu is out.